Ngabatwabethu inkunzi ekhaya kukho hlathe ezingelapha Bandelizwe bandezizwe vuka Afrika noma izakhukhula nezavunguzana impande zila zibamba umhlaba zozabala lamazwe namazwe zivala umhlaba amazwe nokudla kuye ekhaya thuzwe lizwe thuzwe umhlaba sihlahla sikhulu amahlamvu. Uzongithola ngiblome emlanjeni, uzongithola ngiblome emlanjeni suka la. Uzongithola ngiblome emlanjeni, uzongithola ngiblome emlanjeni suka la. Amahle. Hayibo, Siphamani, ufunani la? Ngizobheka wena. Sesikhathi esingakanani ufikile la? Sekusikhashana nje. Yini manje? Wangishiyelani? Akwakuphoqa sengiyohlala nogogo lo sekufanele vele ukuthi-ke ngifunde khona. Manje uyangithembisa ukuthi ngeke usangishiya? Ngiyakuthembisa sengizohlala nawe. Sanibonani bangani, akekho enimbonile othatha i-calculator yami. UDudu ngimbonile ethatha. Ha, asihambeni kuyo uDudu uyangijwayela, asihambeni siyomshaya. Manje veze ngibona nini? Eish angazi kodwa yini. Ngedla lokho abafana basiphethe imali. Obala bakunendaba. Bangasesitolo. Asihambeni sekubona. Manje wesisa usho ukhona vele lo muntu otshontsha iy'ngane. Ye ukhona kodwa la endaweni akakafiki. Pho uma ethatha iy'ngane uzenzani? Udayisa ngezici zomzimba. Hayi nami sengiyasaba-ke esikoleni futhi kusasa ngiye esikoleni ngoba nami ngizongitshontsha. Hayi bo, hayi bo, uyaya nje kahle esikoleni uyaya. Phela la kule ndawo le bagadile namaphoyisa agadile and futhi bambhekile lo muntu. Okay, ngizoya esikoleni. Athi bafana ngithembe. Athi bafana iyekeni leyo sexoxa esibayeni we isikhumba sisiphendula isipha la ngifaki iguji angifaki iguji bafana ngonibikele emsamo khale njengey'mbuzi sinikale njengey'mbuzi. Ye wena Dudu kungani ungijwayela kabi? Into wabantu ngosuna. Uyintshontsheleni i-calculator yami? I-calculator yiphi yona ngiyazi ukuthi njani. Unamanga wuye. Ibuyise bese uyaxolisa singaze sikushaye. Uthi ngicabanga wena xa uzoshaya mina. Kanti uyashisa yini? Hayi bo, licabanga ukuthi siyalisaba yini ifurumu? Uthini? Ngithi ifurumu. Oh my God. Yo, le fumba layishaya impama. Bafethu nangu uSgedlema. Hayi bafethu sibalekeni, hayi singabalekini ngoba nathi sibayi 3. Wena nabafana ningaphuceleni lamantombazane imali. Uzokwenzani? Uthini? Uzokwenzani? Niphinde bafana bami. Sekuphele inyanga dali ngakubonanga sekuphele inyanga dali ah sekuphele inyanga dali ngakubonanga sekuphele inyanga dali ah ngakubonanga sekuphele inyanga dali ah hayi kubani lofunayo? Sanibona. Yebo, njani? Ngiyaphila, ukuphi? Ngilanga koZandile, ngithi uZandile. Hawu mina ngifikile ekhaya kini ngangakuthola. Ngangifuna ukubuza ukuthi sofunda nini. Hayi santambama. Okay, bye bye. Sure. Hawu, isikhathi sihambe kangaka, kanti uZandile ukuphi? Wathi ngizama ukumthinta. Zandile! Zandile! Hayi, hayi, kungenzeka yini ukuthi uZandile uthathele abantu abathumba ingane? Hayi, kodwa akukwazi. Usho-ke mfethu Dubula. Hayi kusephi? Ungayibamba yini le ntombi kaSigedlema? Awulena. Amanzi amancane ungayibamba. Phela khumbula-ke Sigedlema phela uyingozi. Awungeke lokhu esisabana nenye indoda nathi singamadoda ungayibamba baba igama. Awuhambeke mfethu. Usho nje ukuthi ugcwele ngayo. Sure. Awuthi ngiyibambe. Awududli intombi engena bhasikiti yangena make khekhe la khekhe ntombi ungena nkomo uyayidla inyama. Ngabe intokazi ungubani igama? Igama lami nguThobela. Engathi ngajabula ukulazi isibongo. Isibongo sami ngakwaSibiya. Hayi mina elami-ke uDubula ngwakamtshali. Yazi ntokazi sengivele ngakubuka ngakuthanda, ngakuthanda ukwenza imbali yakamtshali. Ndoda, khona umuntu osentombi yakho. Uba loyo? UDubula. UDubula ukuphi nendawo? Angimazi ukuthi wayo kodwa ngathi wale nje. Hayi ungijwayela kabi lo mfana, makazi kule nto nje shaya isibhaxu. Nami angimazi. Wathi kuzomele siye kuye. Asambe sekuyena. Bese, uSigedlema. Bani? uSigedlema. Thula wena. Ubhuti wakho bayamshaya. Ushaya ba? Ushaya uSigedlema. Bayelani? Baleli uDubula ushela intombi kaSigedlema. Awungazi kahle mfana ngizokubonisa unyoka. Ne angeke ujwayele baba kusaba ngigqoka mina mfana wami. Yini abafana nenzani la? Awuyena nguyena lo ntombazane ntombazane abhaliwe ukuthi kami yaba. Kwenzakalani? Dubula, ushela intombi kaSigedlemba. Manje sekuyaliwa sekulela yena. Hayi uyena lo ngithathe intombi yami. Hayi, hlisani umoya, lalelani la. Soba nififight ehholo ntambama ngesonto. Sizwani? Yeah. Ya, yekani lento eniyenzayo. Hello guys. So my name is Senzosenkosi Mlungisi. Okay guys, before we continue watching the episode, please watch this. Skodo, Skodo, Skodo. How's it, Skodo, my brother? Hello, my nigga. How are you? Ah, it's so see my brother. I'm good. So Skodo, please tell me, Skodo. Do you know Umkhaya, Skodo? Umkhaya? Yeah, my friend. Is Umkhaya, my friend. Ah, you don't know Umkhaya? Oh, Skodo, but okay. Let me show you Umkhaya. Yeah. Let's go see Umkhaya. Let's go see Umkhaya. What is Umkhaya? You, Umkhaya. Inhle le mpahla mfethu. Umkhaya. Tell you, you're gonna like it, my friend. Yo, and I really do. So, tell me, how can I get this? Ah, so you see, Scott. Yeah, you're gonna pay 250 rands on. Yeah, for more information, you're gonna contact this number. 072 15 115 72. Yeah, my friend. But you're gonna add something, my friend. Something? What Yeah, is it now? my friend. If you stay far, you add 50 rand for pair. It's not big. I'm not big, my friend. Nah. You're gonna afford it. I afford it. Ah! I'm a millionaire. Hey, you see this gangster? Where is my sunglasses? God, oh! Oh, fuck. There you are, my sunglasses. Okay, guys, don't forget to contact this number 072 15 115 72. It's cheap, right? Yeah, guys, so let's go. Continue to watch our favorite episode. Sanibonani nonke la. Ngiyathemba ukuthi nonke niyazi ukuthi sihlangane ngani ngoba sila. Sihlangane ngamadoda amabili azoqhubeka impi yabo abayiqala. Besacela ukuthi Dubula usondele ngaphambili. Nawe Sigedlemba. Sonke into esihlangane ngayo la sobuka impi yamadoda amabili. Cela ukubona bahamba noDubula. Bob. Cela ukubona bahamba noSigedlemba. Ba, ngabe sisamosha isikhathi. Vele iqale into esizele yona la. Buka mfana wami, ngithi wena inkabi. Tommy, Tommy, yebo nje umntu njani? Usandile bamthathile. Usubani? Ile ndoda ithonta ingane. Yebo, Tommy. Bafethu, bafethu, bamthathele uZandile. Wena igazi ngeke linele la. Kumele ngizame ukulifaka kulesa sigubhu. Ngizame ukulifaka kulesa sigubhu lesiya. Lalelani la, Dubula, Msiphamandla, nawe Sigedlemba. Into engibona la mina nami lapha enogwaqa futhi kumbhayizisa kancane. Hayi siyakuzwa lokho. Uma nisuka lapho-ke bese elinye iqoqo liyahamba lithi kumqhaqha lapha. And asibaleki madoda. Siphe kwakhe lo muntu. Kwakhe. Nakho-ke, nakho-ke. Uyabona-ke nini uScott. Ngizoligcwalisa la legazi. Ya. Ya. Nakho-ke. Sirayithike lesi. Abafe. Abashwe. Ya. Sisani, sisani, sisani. Ngaze fike mushisani. Uyabona-ke ngiwusigoqo uzoligcwalisa igazi. Hayibo, hayi khona umuntu phela loyana awumbeke. Hayibo, kwangathi kuyaphithizela sekunesiphithiphithi nje manje. Hayi khona, imntazwa lengaka. Hayi khona, athi ngiyipitshise, athi ngiyipitshise. Hayibo, benzani? Hayi khona, hayi, hayi, hayibo. Hayibo, eh nakho ngapha, nakho ngapha, nakho ngapha.